isimo somuntu ongasekho emaphusheni, waphupha umuntu ongasekho ethi uyagula, uphuphe umuntu ongasekho ethi uyaphila kanalutho, uphuphe umuntu ongasekho umbone ekhaya emelapha kude engangeni ngaphakathi emine nje abese suka hambe, uphuphe umuntu ongasekho angene aphinde ahambe angasho lutho, uphuphe umuntu ongasekho eqhamuka elimele opha, uphuphe umuntu ongasekho afike egqoke emanikiniki. Izimo ezimbi asuke ekuvezela ngazo isimo abhekene nazo. Into enzakalayo ke yile, uma uzomphupha elimele evela kwena enegazi noma kunesicubu esingekho, uma evela elimele usuke lo muntu ebika ukuthi ufuna ukugezwa akageziwe, noma ngabe nakwenza ningami ngokuthi nakwenza, uma ningakwenzanga ngendlela ecorrect ngeke aze asuka yeke ukuvela kanjalo, uyoza yeke ngamhlanje nenza ngendlela eright. Abangazike ngathi mawungazi ukuthi umuntu ugezwa kanjani, inamba yami ikhona lapho kwibhayo, ngilandela lapho, siyakwenza lokho, kuyashaja. Okay, sidlule lapho. Uma uzomphupha emelapha kude engangeni ekhaya, lo muntu lo ukhomba ukuthi akangeniswanga ekhaya, ufuna nenze usiko lokumngenisa. Kunezindlela ke, kunemigomo nezinto ezilandelwayo, inqubo yesintu yokungenisa umuntu ngaphandle kwegceke. Kuyahamba nenqubo yokuhlambula abantu abadala, ugeza abantu abadala, ubangenise lowo muntu ohamba nalowo bantu. Okay, uma evela elimele kanti uma evela enesilonda kanti vele mhlawumbe wenaso, usuke evela ukuthi enzani uhlobo oluthize lomcimbi, nimcelele kususwe leyo nto noma nimgeze nisuse leyo nto ayihambe enayo, uyamhlupha lapho ekhona. Okay, uma evela egqoke emanikiniki usuke ebika ukuthi wathwethulwa, uyasebenza lapho ekhona. Kuhlukene la uma izovela ekhathele, ethi ukhathele, kusuke kuhlukene. Ukukhona okhathele ngoba egcinazo la ekhona, ukhona okhathele ngoba isimo sakhe la ekhaya singamvumeli, izinto zakhe zingenziwe ngendlela, abesehlale vela njengomuntu okhathele. Ingakho sithi abantu abangasekho bafuna umuntu onolwazi, banakwe izinto zabo zenziwe. Uma ngabe kunezinto kunesiko elisele, kufanele nilandele lonke. Ingakho sithi abantu ababuze igaba uma bengazi ukuthi yini engenziwe. Njengomuntu osuke ezobuyisa, ake ngithi nje uma unenkinga yabazali, umzali ongabuyiswanga, kumele before umenzele engathi ungaqala uthole ukuthi abazala yena babenzelwe yini, ngoba uyakwazi ukusuka umsini ngesikhathi sokuthi uyonzela yena kanti uyena oweqhenyela abamphethe. So wena ngesikhathi sokuthi wenzela laba bese beshaya ngonyawo phansi ukuthi ngeke enzelwe lo, singenzelwe thina, kuyena owamisa thina. Ikweleti zabazali zowela ebantwaneni. Umuntu othi akayithinti into yesiko azi ukuthi uthatha izigodo ezinamandla uzibeka phezu kwengane zakhe, kunjalo nje akujike.